Amaphoyisa kaZulu-Natal kenza umsebenzi omuhle. uProfessional Commissioner nje uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi indoda emadodeni. Elwayo nobugebengu lapha kwaZulu-Natal. Lamaphoyisa akhe bayalwa nobugebengu lapha kwaZulu-Natal. Mhlawumbe ngiyancoma ke mina amaphoyisa kwaZulu-Natal ngokuyibophezela kwawo nokuyinikela kwabo nanobuholi bakhe uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Esiyiqhenya kakhulu ngaye, siyiqhenya kakhulu nangamaphoyisa onke akwaZulu-Natal. I-contract ka-Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi iya-expire ngomhla ka-30 kuMarch 2026. Usalele lezi nsuku ezimbalwa nje isele. Kanti ey'nyangeni ezedlule simbonile uPremier wakwaZulu-Natal ubaba uThamsanqa Ntuli ekhuluma nabezindaba esho ukuthi i-contract kaGeneral Mkhwanazi kufanele ivuselelwe ngoba according to umthetho noma i-legislation elawulayo kufuneka kusuke yena njengoPremier wakwaZulu-Natal axhumane no-National Commissioner uma ngabe efuna ukuthi i-contract yalowo muntu osuke ephethe leso sikhathi ivuselelwe. Washo ukuthi ngempela baxhumene-ke no-National Commissioner. Lokho kwasipha isiqinisekiso sokuthi ngempela le contract noma kwasipha ithemba lokuthi i-contract kaGeneral Mkhwanazi izovuselelwa. Kodwa namhlanje uGeneral Fani Masemula usiqinisekisele ukuthi i-contract kaGeneral Mkhwanazi izovuselelwa. Ngaphambi singene lapho ngifisa ukukukhumbuza, ngicela uzwe la. Layman's terms, my understanding is that you've essentially backed Nhlanhla Mkhwanazi for a second term as the top cop in your province. Tell us why. In the compliments of the new year, in fact, we had a meeting with the National Commissioner on the 31st, and wherein he was soliciting the concurrence on the Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi as the Provincial Air Commissioner. And I said before even that meeting that I would have no reason not to support the renewal of the contract of the Provincial Commissioner. For the work that you see in the province, the stability and the way police are working as a team to fight crime in the province. When you look at the stats, crime stats, which are showing decline, which is an indication that much good work is being done. Even general members of the public, I think they are on my side that he is doing quite very well with his team, and we require a kind of a police of integrity to really assist us in fighting crime in this province, because when we're able to fight crime and there's stability in the province, even the investors, they're able to come in the province, new job opportunities are being realized. As you know that during the investment conference last year, we secured more than 100 billion of investment, and the Stats SA in fact unveiled that we achieved during the second and third quarter 54,000 new job opportunities. We are believing that if all sectors are working quite well, we will see some improvement in what are the aspirations of the people of the province of KwaZulu-Natal. Ngikukhumbuze le nkulumo ngoba sake sayenza le video ngesikhathi sasikhuluma ngalo lolu daba, kodwa bekubalekile ukuthi ngikukhumbuze ngoba ukube uPremier wakwaZulu-Natal akazange aze ahlangane no-National Commissioner amtshela ukuthi uyakusupporta ukuthi uGeneral Mkhwanazi avuselele le contract yakhe, mhlambe bekuzolethwa omunye umuntu kwaZulu-Natal. Kodwa ukuvela kwakhe ethi ngiyamsupporta mina akhulume no-National Commissioner, lokho nje kwenza ukuthi amathuba ukuthi i-contract kaGeneral Mkhwanazi ivuselelwe abe maningi, phandle ke uma kungathiwa ngoba ukuyena umuntu ovuselela i-contract obheke kahle kahle indaba zama-provincial commissioners uyu-National Commissioner. Phandle ke uma ngabe kungangenelela upresident athi ningam-appointi ngoba mhlambe ngifuna ukumsebenzisa endaweni ethize, lapho ke akukho abangakwenza, kodwa ngabe kusho ongaphezulu kwabo.
kodwa nje amathuba ukuthi i-contract ivuselelwe bewamaningi njengoba uzwa kule video engiqeda ukudlalela yona ukuthi ubaba uThamsanqa Ntuli washo nge-31 wathi akasiboni isizathu esingenza ukuthi i-contract kaGeneral Mkhwanazi ngeke ngevuselelwe ngoba wenza umuhle umsebenzi kwaZulu Natal ebambisene namaphoyisa asebenzisana nawo. Ngifisa ke ukukufundela le article ebhalwe i-NCA ngenkulumo kuthiwa ishuwo uGeneral Fani Masemula namuhla. Asikayitholi ivideo kodwa ngeke ngilinde ivideo. Uma sengithola ivideo ngizobe senginenzela ivideo. Kwamanje nje angiku-update ngeindaba ezenzakalayo ngicela uzwe. NCA ibhale kanje. Durban KwaZulu Natal Police Commissioner Nhlanhla Mkhwanazi's contract will be renewed for another term. This is according to police boss Fani Masemula. Mkhwanazi's contract was set to expire at the end of March. Masemula said details of extending the contract are being finalized. Open quotes, we are in the process of finalizing those details. So yes, he will still be the Provincial Commissioner of KZN. We've got a good work relationship and the Premier agreed to the renewal of the contract. So we are just working on modalities, close quotes. By Fani Masemula. I must really thank someone. I don't remember giving her credit as she deserved it. Mrs. Mkhwanazi and the family of Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Ngoba kwethu the reality that isasithatha kabi. Kodwa ke uma sinoma ngekhaya siba strong kakhulu kabi. Siyehluka nje. May God bless you. May God bless the police, the South African Police Services. May God bless KwaZulu Natal. Thank you very much for the opportunity. Ayikho into enkulu njenge-moral support. And ilento abazali kufuneka bayi-understande ngey'ngane zabo. Ukuthi ingane yakho kuyixake ukuthi ifunani kulabangani. Isizathu esenza ukuthi isondele kulabangani ukuthi bayayisupport. Bayayilalela. Zikhona izinto ezingadingi imali. Ezidinga nje ukuthi umuntu abe khona for wena emotionally. Umuntu ozokwazi ukuthi mawubhekana nama frustrations akulalele, akwenza ukuthi ube calm. Uma udibana ne challenge akwenza ukuthi umoya wakho wehle. Ukwazi uphinde uqale phansi, ubuke impilo ngelinyiso. Ngikubuka kubaleke kakhulu okwenziwa ubaba uNtuli ukuthi ambonge unkosikazi kaLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngoba ngesikhathi ebhalwa kabe emaphepheni, ngesikhathi ezizwa sengathi yena kunento wrong noma umsebenzi lo umcinile, udinga umuntu ozomsupport. Uyamdinga umuntu ozomsupport. Osisi ke bayayazi into engikhuluma ngayo ukuthi noma ungathi uthandana no president kodwa uma engeza ukuba nasikhathi sakho, ningeza ukubonda nixoxe noma ngakunika malini, abantu bazokubona usujola nomunye ngoba kukhona ispace esisuke sikhona. Zikhona izingane ezihlala nabazali bazo kodwa asinabo ukudlala nabazali bazo ngoba abazali bazi ukuthi funa basebenze kanzima, benze sure ukuthi izingane zabo zina yonke into ezifunayo kodwa ba neglect ukuba ne relationship nezingane zabo. Ba neglect ukuthola ithuba lokuba baxoxe nezingane zabo. Zikwazi ukukhula ngokwengqondo. Zifunde kubazali babo. Ingakho ngikubuka kubalekile lokho okwenziwa ubaba uPremier kwaZulu Natal baba uThami Ntuli. Ingakho ngiyifakile le video ngoba ubonga umuntu ofanele ukubonga. Ngesikhathi uGeneral Mkhwanazi kuthiwa iPid imvusela icala elithize, kunama allegations abuso bakhe buse indabeni, kukhulunywa ngaye yonke indawo. Udinga someone strong ozokwazi ukumsupport njengonkosikazi wakhe. Angibambe le video ngicela ukuzuphola khona comment section ngaloko mina nawe sidibana ne video landelayo.